Ngiyababingelela ababukeli egameni lika Jesu. Ngithi hayi ake ngibingelele nami kuleli thuba esikulona njengalokhu sengeke ngayithula uDr. Ngwanyana lona webandla lamanxusa kaKristu with the New Holy Ambassador Jerusalem Church of God. Kakhulu ke ebe sikufisa lapha isekuthenini umsebenzi engabele wona mningi kulomsebenzi webandla njengomholi iminingi imkhakha elungiswayo phakathi wona okusemqoka ke ukuthi ebandleni abantu abasuke bezoza bengaphilanga bayasizwa bayalekelelwa bayaphinde futhi kube nezinto ekuthenini ekuguleni kwabo ngoba ngenzeka afike esontweni engenawo amandla enele engenayo nanemali yokubangena esikolweni ngoba iphiwo la ekhaya ziningi kodwa uma efika la esontweni uyakhulekelwa anikwe amanzi anzele isiwasho akhulekelwe egameni lika Jesu aphile. Into ebaluleke ngendlela emangalisayo ukuphila ngoba into esemqoka ngesikhathi inyama ibuthakathaka nomoya umuntu babuthakathaka zonke lezi zinto ziyasebenzelana ngoba umphefumulo uhlala enyameni mayinyama ibhlungu na inyama futhi iyathinteka ibibhlungu yila ke engisho ukuthi siyamema kakhulu ukuthi njalo ngesonto inkonzo yethu iyaqala ngo-past 10 siyaphuma enkonzweni yethu lapha kushaya u2 into ebalekile sisuke lapha sinesigaba esibaleke ngendlela emangalisayo sokuthi abagulayo bayakhulekelwa egameni lika Jesu babusiselwe namanzi abaphethe amafutha babusiselwe amafutha beze enkosini basinde ngokwemphefumulo uma kuphoqa ukuthi kufanele asuke angene ngasesikolweni kuyamphoqa uyaye enze njalo kodwa thina la endlini kaNkuluNkulu sifike kuyona simkhulekele la lithenizwi ngelilanga uJesu uma esindisa wayesindisa ngokuthunywa ubaba wakhe ubaba uNkulunkulu. Kubalekile ke nathi ukuthi njengaye ethi yena nobaba bamunye nathi sibe munye noKristu ukuthi wena oneyinkinga osubone wahamba yonke indawo ubona inkinga zakho zingaxazuleki sondela sizokusiza sondela uzosizakala ngoba ukusizakala kubalekile usulahlile ithemba liyabuya uyibona izinto zakho seyihlangana kanti indaba enyibisele nje ukuthi kawubanga uyithobe waya kubaba uNkulunkulu wafika uNkulunkulu waguqa kuye wayikhulekela nawe kunaleli thuba ke elithi thina njengabaphathi bemfihlakalo kubalekile ukuthi njengokuthunywa kwethu sifike thina sibeke izandla phezu kwabagulakhe ingakho ethe ngiyanithuma nihambe phakathi kwabantu kodwa einkingeni abanazo nina niyobala ikhambi nesixazululo phezu kwazo yilento ke balekile eyenza ukuthi nathi kulolu hlelo siphoqeleke ukusondela sizonicela ukuthi cha phuthumani sondelana imbila yaswela umsila ngokuyalezela bayasinda abantu uzole wena ukhala uthi uneyinkinga ezami inkinga ziyehlula ayikho inkinga eyehlula ngoba uthe osithembisileko ngokuphelele akana kusilinga ngokungaphezulu kwamandla okubiza ukuthi inkinga yakho kukhona umuntu ebekelwe yena ukuthi uyosizakala kuyena sekuyena ke lo phambi kwakho osefikile oyisixazululo sazo zonke inkinga zakho okwakho nje ukuthi thatha ithuba ngesonto usondele afika khuleke nawe endaweni yakadabeka 1478 kuyabaluleka ngendlela emangalisayo ukuyinika ithuba uma ubona ukuthi ithuba lakho limi kanjani
xhumana nami uxhumane nomkhulu kule number ethi 076 1869 597 noma uxhumane nami kule number ethi 073 144 1972. Lezi namba zombili zingase zikunika isixazululo saphakade ekhaya kwakho ebekade linokuxokozela lingaphinde lixokozele ekhaya lakho ebekade linabantwana abebengasizakele, ngoba ithemba liza kuphilisa mase sikuthatha sikubeka enkosini uzosizakala. Ngiyabonga. Is there Black Life TV?